imini yesabatha ayibenhle wabangcwele. Sizovula ngehlabelelo 75 inkosi kusiqhamuka. Osinika Oh
Sibonga. Amen. Isihloko salenkonzo sithi izulu lamaKristu nezulu lamaNazaretha. Izulu lamaKristu nezulu lamaNazaretha. Kule ntshumayelo ngikhethe ukusebenzisa amagama abantu baseBhayibhelini njengoba ebhaliwe ukuze sonke siyilandele kahle le nkulumo. Ngike ngezwa enye insizwa okuthiwa uWilliam Yandisa ithi kukhona izulu lamaKristu nezulu lamaNazaretha. Ngenxa yokuthi le nkulumo isithinta sonke njengamakholwa, ngibone kufanele ngiyiphendule. uWilliam Yandisa akasiye umKristu futhi akasiye umNazaretha. Ngakho-ke lokho bekukhuluma ngikholwa ukuthi ubebeka nje umbono wakhe. Awukwazi ukunikeza ulwazi ngento ongayazi. Angiphathi-ke ngendaba yasezulwini, ngoba nami ngingumNazaretha nje futhi ngihlala nengilosi. Kodwa ngeke ngithi ngazi konke ngezulu, ngoba angikaze nje kulo. Ngiyabeluleka-ke bonke abantu ukuthi uma ukhuluma ngento uboveza umsuka walolwazi onalo ngalokho okukhuluma ngakho, ukuze ungaphenduli umbono wakho ube ulwazi lakho. Noma ungahlakanipha kanjani, awunakwazi ukwazi into ongakwazi ukuyazi njengezulu. Ekuhlaleni kwami namaKristu namaNazaretha ngifunde ukuthi onke lamakholwa akazi lutho ngezinkolo abazilandelayo. Kodwa futhi bonke abazi ukuthi abazi. Bayafana nje noYandisa osekwazi ukuthi ubuKristu bunezulu labo elihlukile kwelamaNazaretha. Inkinga enkulu yamaKristu ukuthi ubuKristu inkolo abakholelwa kakhulu kuyo. Kodwa njengoba sikuzokuveza lokhu, iqiniso ukuthi bakholelwa entweni abangayazi. Kule ntshumayelo ngizokuveza ukuthi yini nani amaKristu acabanga ukuthi ayayazi ngobuKristu kanti akazi lutho. Esikhathini esiningi enkolweni yobuKristu umuntu uba ngudokotela noma nguprofessor wezenkolo, kodwa uthole ukuthi akazi lutho ngalento onguprofessor noma ngudokotela wayo. Ayikho-ke ingozi yokuma phambi kwabantu ufundise ngento ongenalo ulwazi olwanele ngayo. Kuyafana nje namaNazaretha. Iningi labo basanganiswa ukukholelwa ukuthi umholi wabo uNkulunkulu, kodwa kuseqinisweni bayafana nje nomuntu ogula ngekhanda. Kodwa kule nkonzo okwanamuhla ngezizathu ezithize ngizogxila enkolweni yobuKristu. Amanye amaKristu ayaye athi ubuKristu basungulwa nguJesu, kodwa kusukela kuMathewu kuze kufike kwisambulo asinancwadi nesahluko lapho uJesu owake wazihlanganisa khona namaRoma okuyisizwe esasungula ubuKristu. Kwakuyimfundiso kaJesu ukuthi ivangeli likaMose lingedluliselwa
kwezinye izizwe. Kodwa manje le mfundiso ethi uJesu wasungula uKristu okuyinkolo yamaRoma kuyaphambana nesikufunda eBhayibhelini. Ekubuyeni endabeni yezulu lamaKristu nezulu lamaNazaretha, ngokweBhayibheli izulu linoNkulunkulu oyedwa ogama lakhe nguJehova, okunguNkulunkulu wamaKristu namaNazaretha. Kodwa ngokuhlubuka uNkulunkulu zikhona izinkolo ezichaza umbuso wezulu ngezindlela ezahlukahlukene. Kodwa lokho akushintshi ukuthi sinoNkulunkulu oyedwa nezulu elilodwa. Amen. Kanjalo nebandla likaJehova linye. Nendlela yokuphila komuntu ofuna ukuya ezulwini inye. Ngiyazi ukuthi ngenxa yevangeli lesatanism sekunezinkolo ezithi lo nkulunkulu ophezukonke uyalingana nabanye onkulunkulu bomhlaba. Kodwa akunjalo. Kwasemandulo uNkulunkulu wayevele khona ezulwini, ehlala nezidalwa zasezulwini okwezingelesi. Abantu basemhlabeni ngisho sebefile babengayi ezulwini, ngoba ukungena ezulwini akulula neze, kunembandela yakhona enkulu. Nokho babekhona abantu abambalwa njengomprofeti Enoch nabanye ababeya ezulwini. uNkulunkulu waqala ukuhlala nabantu emhlabeni ngesikhathi ezokhulula abantwana bakwaIsrayeli ebugqileni bukaFaro. Njengoba sesivezile, impilo yasezulwini ayifani nempilo yasemhlabeni. Izulu linosikompilo lwalo lapha emhlabeni esithi ngumthetho kaNkulunkulu. Ithi-ke ingilosi, nina lokhu enithi umthetho kaNkulunkulu, ezulwini kulosikompilo lwakhona. Uthi-ke uJesu, umbuso wakho mawuze emhlabeni, nentando yakho yenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Lapha uJesu wayethi usikompilo lwasezulwini alwehlele emhlabeni, nathi siphile impilo efanayo neyabasezulwini. uNkulunkulu wayehlela emhlabeni esizweni sakwa-Israyeli ngoMose, waya nabo entabeni yaseSinayi cishe ngo-1447 BC. Uthi-ke uJehova, lesi sizwe sakwa-Israyeli sekuyisizwe esingamazibulo akhe. kuDeuteronomy 14 verse 1-2 uJehova uthi, ningabantwana bakaJehova uNkulunkulu wenu, ningaziphuculi amakhanda enu ngenxa yabafileyo, ngokuba ningabantu abangcwele kuJehova uNkulunkulu wenu. uJehova unikhethile nibe yisizwe senzuzo yakhe ngaphezu kwezizwe zonke ezisebusweni bomhlaba. Amen. uJehova emhlabeni wehlela isizweni sakwa-Israyeli ungokhokho bethu. UNkulunkulu wesizwe, hayi wenkolo ethize. Ngiyakuphinda futhi lapho. uJehova uNkulunkulu wesizwe, hayi wenkolo ethize. Uma singasahambi ngokwezimiso zikaJehova, ukuthi ngumKristu noma ungumNazaretha, akusho lutho. Okusalayo ukuthi umhlukile uNkulunkulu wokhokho bakho.
Lolu sikompilo lwasezulwini lapha emhlabeni sibiza ngokuthi ngumthetho kaMose osemqulwini obizwa ngokuthi iTorah. Kodwa abantwana bakwa-Israyeli uJehova akabaphoqanga ukuba bamlandele. Yibo okwathi uma behlukunyezwa nguFaro base becela uJehova ukuzobakhulula esandleni sikaFaro. Babesebenza isivumelwano noJehova sokuthi izizukulwane ngezizukulwane zabantwana bakwa-Israyeli uNkulunkulu wabo nguJehova umdali wezulu nomhlaba nezulu labo iparadise. Bezwakala izulu lethu iparadise ngoba sisizukulwane sakwa-Israyeli. UmKristu nomNazaretha ohamba ngokwezimiso zikaJehova izulu lakhe linye iparadise. Kodwa kuDuteronomy 28 uJehova wathi uma abantwana bakwa-Israyeli bemhlubuka ngokungayigcini imithetho yakhe uyobaqalekisa ebayekele ukuba banqotshwe babuye bathunjwe ngezinye izizwe. Nempela abantwana bakwa-Israyeli bahamba bamhlubuka uJehova. Okokuqala bafuna inkosi yabo wabanika uSawuli, emva kwakhe kwaba nguDavid noSolomoni. Sebemhlubukile uJehova emva kwaSolomoni, kwenkosi uSolomoni, ubukhosi bakwa-Israyeli behlukana kabili. Kwaba bakwa-Israyeli obunezindlu ezingu-10 bese kuba ngabakwaJuda obunezindlu ezimbili. Nokho ubukhosi bakwa-Israyeli bashesha banqotshwa ngabezizwe. Ama-Israyeli amaningi athunjwa ngama-Asiriya akaphinde abuyele eJerusalema. Ubukhosi bakwaJuda baba khona iminyaka edlule ku-150 ubukhosi bakwa-Israyeli sebaphela. Iminyaka yo-150 isikhathi eside kakhulu. Ngoba kusho ukuthi isikhathi mhlawumbe sisula manje esifika kuShaka. uYahusha owayengowesizwe samaJuda wazalwa ku-6 kuya ku-4 BC. Eselapha emhlabeni ivangeli lakhe lalingelokudumisa uJehova njengoba kwakwenza bonke abaprofeti abamendulelayo. Sizwa uMathewu 10 verse 5 to 6. uJesu ethi abafundi bakhe uma beyoshumayela bengangeni emzini yabezizwe kodwa bagcine ezivini ezilahlekile zendlu kaIsrayeli. NamaRoma kwakungabezizwe. uJesu wabethelwa ngamaJuda ngo-33 AD. Kwase kuthi ngo-55 AD abafundi bakhe baphuma eJerusalema beyoshumayela ngomthetho kaMose izimfundiso zakhe uJesu. Kwizenzo 28 verse 23 kuthi sebemisele usuku baya kuPawuli endlini ngobuningi. uPawuli wabacacisela efakaza ngombuso kaNkulunkulu ebanqinqa ngoJesu ethathela emthethweni kaMose nabaprofeti. Amen. Le nkulumo iyacacisa ukuthi umpostoli Paul njengabo bonke abaprofeti wayefundisa ngomthetho kaJehova okuthiwa ngumthetho kaMose eqhuba ivangeli likaJesu. Noma ama-Israyeli alwa nezizwe eziningi kodwa amaJuda aqala ukulwa namaRoma kusukela ngo-66 AD aze agcina ngokunqotshwa ngo-70 AD. Kusukela amaJuda anqotshwa ngamaRoma kodwa umbuso wamaRoma owaqeda nya
ngenkolo yamaHebheru kwaba ngumbuso uConstantine the Great kusukela ku-325 AD. Lo mlando ngifuna ukuthi uhlale ey'ngqondweni zenu ngoba without knowing lo mlando ngeke niyazi inkolo yenu. Amen. Ngeke futhi nikwazi ukuwabona amaphutha enkolo yobuKristu. uConstantine inkolo kaMose ababeyibiza ngenkolo yamaHebheru wayiqeda ngemithetho ebizwa ngokuthi ngama-creeds. Lama-creeds afundeka kanje: I abolish all the festivals, ceremonies, and laws, the eating of unleavened bread, the sacrifices of lambs performed by the Hebrews. I abolish all the festivals of the Hebrews, their offerings, prayers, sanctifications, and their praises, their fasts, their festivals, their Sabbaths, their psalms, and their proverbs, and the custom of going to the temples to worship. I personally say that I have no desire at all to have anyone returning to this Jewish mess or to be found eating with Jews or celebrating with them or in any way speaking to them privately to argue or criticize the Christian faith. Rather, if there is to be any speaking to them, it should be that they are openly told to leave this madness of the Jewish religion. If anyone is ever found doing that, even me, I ask that the curse of Cain or the leprosy of Gehazi befall me at that time. Amen. Le creed ibonisa inzondo enkulu amaRoma ayenayo ngamaHebheru okuyisizwe esimnyama. Kodwa noma kunjalo thina sakholwa ukuthi uJesu owayengumHebheru washiya inkolo kaJehova wayosungula inkolo kwabezizwa echitha inkolo yayise. That's what black people are doing in NASA. Ekuqaleni ngithe isizwe simnyama esingamaKristu asiyazi inkolo yaso ngoba samukela noma yini esifunzwa ngoba sibabo abamhlophe. Omnye uMuslims echaza ngendlela amaKristu akholwa ngayo wathi inkinga enkulu yamaKristu ukuthi afundiswe ukuzwa okuphambene nalokhu abakufunda encwadini yabo. Amen. Ukunikeza isibonelo salokho okushoyo lo Muslim kusukela kuMathewu kuze kufike kwisambulo kukhulunywa ngoJesu ongumJuda noshumayela ivangeli ngokwenkolo kaMose oyengaphansi kwayo. Kodwa uma amaKristu esifundisa athi uJesu wayengumsunguli wobuKristu okuyinkolo eyasungulwa uConstantine oliRoma namanje ubuKristu buzenze eRoma, amakholwa amnyama amukela ilumbo ngisho liphambi kwabo. Can you imagine? Kusukela kuMathewu kuze kufike kwisambulo kukhuluma uJesu. uJesu uyatshengisa ukuthi le nkolo ngiyamaJuda ngiyama-Israelites. Waze wayobulawa amalokhuza amaJuda. But all of a sudden le nkolo manje isingemaKristu. AmaKristu wonke umuntu wazi kahle ukuthi inkolo yobuKristu yasungulwa eRome, yasungulwa ngamaRoma. But they make as if they don't know that because they just take anything that is being said or being taught by the whites.
Abantu abamhlophe bavele bekhulume umuntu omnyama ayivume noma ngabe udokotela noma uprofessor without following, without critical thinking ukuthi lento ichaza isho ukuthini. AmaRoma engafike ebulala amaJuda eza kwisigidi ebenze bezigqila, and all of a sudden esuka umuntu kumaJuda nasenkolweni yakhe bese eyosungula enye inkolo esizweni esiyisitha sesizwe sakhe. Does it make sense? Yikho ngithi kubukeka sengathi amaKristu akawuqondi impela lo mlando kaJesu nenkolo kaKristu. I can understand umuntu ongafundile ngoba vele akawazi umlando. Awazi ukuthi amaRoma ayezitha kangakanani zamaJuda. Pho uJesu oliJuda wayengahlangana kanjani namaRoma? Asikuyekeke nje ukuthi ubuKristu usungulwe ngo-313 AD. uJesu owabethelwa ngo-33 AD sewahamba emhlabeni. Emva kokuba abamhlophe sebesungule ubuKristu balelwa ukuyiqeda nya inkolo yamaHebrew okuyinkolo kaJehova. Nempela bayiqeda lenkolo kaJehova besebenzisa bona abantu abamnyama. Inkolo kaJehova iqedwe ngamaKristu esebenzisa abantu abamnyama abafundile, abangabafundisi, abangoprofessor, abangodokotela bezenkolo. But they never explain these things to them. Abantu abanye abangafundile abamnyama bacabanga ukuthi lento yenziwa yilabo abantu isile. Saphoqa ngama-creeds ukuthi ekwamukeleni inkolo yamaRoma sibuyele silandele amasiko nemikhuba yamaRoma. Wona ayekhonza isithombe. It's very strange. Ungezwa amaKristu esola inkolo yamaRoma, but amaKristu aphume kuyinkolo yamaRoma. Injengoba injalo ayikho futhi into amaKristu ayishintsha enkolweni yamaRoma. But now ngabenza bethi amaRoma ubuKristu uRoma. Mina ngimNazaretha, baningi abantu abangamaNazaretha, kodwa mina ngilandela inkolo kababa mkhulu ngoba baba mkhulu wayethunywe nguNkulunkulu. Awukwazi ukuthi ulandele inkolo yomuntu odukile bese uthi correct. Lama creeds afundeka kanje, and I want you to listen to this. I accept all the customs, ceremonies, laws, Roman festivals, offerings, prayers, purifications, consecration by the Roman high priest, Pontificus Maximus. I also accept the celebration of the Sabbath of the sun god, sol day or Sunday. Umthetho wamaRoma ukuthi kufanele ukuthi bamukele iSunday oyisabatha likaBhala. Therefore, the day of the week is for worshiping Jesus the Lord, as it was previously known as the day of the King Baal. Amen. This is a Christian creed. If Baal is worshipped on this day because he is king, then Jesus is also worshipped on this day because he is also the Lord. Ingolo le i-creed lenkolo ukuthi lenkolo imi kanje. All Christian celebrations are also acceptable as they are the food and drinks of the Roman nation. In short, we adopt all the Roman customs, celebrations,
and ceremonies into this new Roman religion called Christianity. Amen. Christianity is the Roman religion. Amen. So amaKristu akangazama ukuba elwe ne-Roman church kodwa bengaphansi kwe-Roman religion. Does it make sense? Kungukuphuphetheka umuntu omnyama ukulandela inkolo okubekwe kwacaca ukuthi ukukholwa kuyo kumele ugcine onke amasiko nemikhuba yayo. Yebo, kuqhida ukuthi uma uba umKristu ulandela amasiko amaRoma, and namanje amaKristu alandela wona amasiko amaRoma. They cannot deny that. And they never question that. Isizwe simnyama silahla inkolo yaso esayinikwa nguJehova. Manje sesisanganiswa inkolo yabezizwe. Kanti kwakhala nyoni nezizwe. Bantu bakithi. Ngenxa yokufunzwa ngabamhlophe belekelelwa ngabafundisi abamnyama sekuyisizwe sakithi esihamba phambili ukuchitha inkolo kaJehova. Yeah. Bayichithisa abantu, bayichitha yonke inkolo kaJehova amaKristu ayichithile. Yini umehluko phakathi kwenkolo yabamhlophe ubuKristu nenkolo yabamnyama okuyinkolo kaMose? Inkolo kaMose yavela kuNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba, kanti eyabamhlophe yasungulwa ngumbuso wamaRoma uConstantine ngoba efuna ukuqinisa umbuso wakhe njengoba wagcina usuyi-Roman Empire. Yo, inkolo yamaRoma yasungulwa umbuso wasemhlabeni owakwazi ukuqeda ngenkolo kaJehova. Abamnyama bayilahla lenkolo kaJehova bemukela inkolo abayakhelwe ngabezizwe zasebenzisa bona ukuchitha inkolo yabo. That's what happened. Abamhlophe basebenzise thina ukuchitha inkolo kaJehova. And I don't even think ukuthi abantu abamnyama bayazi ukuthi ikhona inkolo kaJehova ngoba I have never heard them talking about it. Abantu abamnyama don't read the Old Testament. But in fact, there is nothing like the Old Testament. The Old Testament inkolo yamaHebrew. And kumaKristu kubekwe kahle. Yikho njena beyi-abolish. Isabatha nokusoka zivumelana zikaJehova nabantwana bakwa-Israyeli. Bheka uGenesis 17 verse 7 no-Exodus 31 verse 16 to 17. Lokho abezizwe abangakufuni. Abezizwe abafuni ukuthi thina sibe nesivumelwane noJehova uNkulunkulu. Ngoba uma siba nesivumelwane noJehova uNkulunkulu wethu uzosikhulula kubo. And in order ukuthi bengasikhululi singakhululeki, they've just deceived us completely. Iziwula eziyisizwe simnyama sekuyizo ezelekelela abezizwe ukuqeda isivumelwano sikaNkulunkulu nathi. Shame on you. Ngoba abantu abamnyama sekuyibona manje na esebehamba phambili ngobuKristu bechitha inkolo kaJehova. They don't worry about ukuthi iTestament elidala lisho ukuthi, but even ukuthi iTestament elidala they don't know what it means. Because ukuthi iTestament elidala kuyacashwa. That's why eTestamenteni elidala kuTestamenteni elisha wakhipha uJehova, wakhishwa uLukhoza uYahusha. Ngoba iTestament elidala indlela yokucasha. Kodwa in actual fact iTestament elidala inkolo yamaHebrew.
but they don't want to say inkolo yamaHebheru but iTestament elidala. Kube sengathi mase beqhamuka neTestament elisha, they are correcting iTestament elidala. No, they are not correcting iTestament elidala. They are abolishing inkolo kaJehova. Amen. Black people must know that. They must not fail to understand something which is in front of them. They are the people who keep on coming, keep on saying, silandela iBhayibheli noma besontweni baphethe iBhayibheli, but they don't understand what the content of the Bible. They don't. They only listen to what the preacher is saying, not what the Bible is saying. And yet, whenever they go to church, they are quoting the Bible. And they know nothing about it. Njengoba esho no Dr. Potts, abamhlophe abayimukelanga inkolo kaJehova ngoba kuyinkolo enomprofeti wesizwe esimnyama nabasenyanyayo. Ama-creeds abhalwa ngamaRoma akubeke kwacaca ukuthi bayayichitha inkolo kaJehova ngoba kuyinkolo yesizwe abasenyanyayo ongamaHebheru. And then the question is, njengoba amaRoma eyichitha ilokhuza inkolo kaJehova, i-Old Testament, which is inkolo kaJehova, why did they keep it? They kept it in order that belishintshe iBhayibheli, so anything oyifunda khona ucabanga ukuthi isho uNkulunkulu. Uma bethi asingawugcina umthetho bahambe befuna yonke into bakha abaprofeti abangekho. Lokho whites are very strange. Bakwazi ukwakha into engekho beze benikeze ilokhuza ukuthi wathini uPaul wathini. When Paul never existed, uPaul wa-exista kwinkolo yamaRoma efundisa ngeSabatha, efundisa ngobuNazaretha. Kodwa manje sekuqhamuka lapho uPaul esekwiNew Testament esechitha inkolo kaJehova. Can you understand that? Just like Jesus Christ never existed. Who existed was Yahusha. But they use Yahusha. Bambiza ngoJesus Christ. Basebethi uchitha inkolo. Basebethi wafa. Ngokufa kwakhe kwakuchithwa inkolo. Akushiye ukuthi inkolo kaJehova kuthiwa nje abaprofeti bachitha inkolo kaMose. This term inkolo kaMose yaphela ukuthi wena understand ukuthi inkolo ngakaMose, and yet uMose akaze benenkolo. Inkolo kaJehova. So whenever they talk, sikhuluma inkolo kaMose. When uMose akaze benenkolo, sikhuluma inkolo yamaHebheru. When in actual fact inkolo yamaHebheru inkolo kaJehova. But Christians, learned or not learned, they don't understand that. And why? I do not know. Kodwa uma sebeyichithile lenkolo kaMose, sekungaba mnyama futhi asebesanganiswa inkolo yesizwe esachitha inkolo yabo. NoYahusha okungumprofeti wamaHebheru wachithwa enkolweni yobuKristu. Yikho kunabantu abamnyama ababephika ngisho ukuthi uYahusha wakwabakhona. Yes. When I started this evangelism, amaKristu ayiphika ukuthi wakwabakhona uYahusha. Bephika impela lokho. Baze bathola labo bathola ngoba sebethola iBhayibheli lamaHebheru. Mina I read iBhayibheli lamaHebheru ngathola ukuthi lento lena ekhulunywe leli iBhayibheli kuthiwa i-King James Version. It's a lie. iBhayibheli lamaHebheru lidala and is authentic. Kodwa leli iBhayibheli lamaKristu amanga nje. Sibanjwa ngengqondo. Abefundisi bamaKristu bonke
baya ema-college nasema-seminar nasema-university bafundela ukufundisa. Abanye bangodokotela, abanye bangoprofesa bezenkolo. Kodwa indlela abaphilisa ngayo isizwe sakithi iyashaqisa. Ngake ngaphiliswa ngomunye umfundisi ongudokotela wenkolo ethi ubuKristu abusungulwanga nguConstantine, kwasungulwa nguJesu. Kodwa engakwazi ukuchaza ukuthi lokho kwenzeka nini. Because iBhayibheli lonke kusuka kuMathewu kuze kuyofika kulokhuza uJesu usenkolweni kaMose. And at what time now lapho uJesu khona wabuya wasenkolweni yamaRoma? Because noma into ingabhaliwe eTestamenteni noma eBhayibhelini, but umlando ngokomlando ke. Ngokomlando sengikhuluma ngomlando ke. Kuyisiphi isikhathi lapha uJesu khona wakwasuka enkolweni yamaJuda waya enkolweni yamaRoma. Nangokomlando ke. But black people don't see this. They don't. Very strange. They never read critically. Umuntu emnyama eziyofunda udokotela ethathwe noma yiphi into esho umlungu ukuthi ibheda kangakanani ukuthi ayinawo kangakanani isense akakwazi ukuhlanganisa ama-dot ebona ukuthi yonke le nto ayikho. Mina ngafunda Izenzo 24:5 ngathola kukhulunywa ukuthi uPaul wayemholo wamaNazarene. Ngathi what? Then ngathi I must get to plan to show iyenze kanjani. Ngase ngithola incwadi esezisho kahle ukuthi not only Paul but Jesus Christ was also the leader of the Nazarenes. Ngakuthola lo. Ukwenze kanjani ukuthi ube umuntu oyisifundiswa kodwa ungakwazi uba uprofessor? Uzobe uprofessor kodwa ube uprofessor ungazi lutho. But uprofessor bam udokotela wangiphikisa impela wathi hayi. Kodwa into yaziwa noma ubani ukuthi uKristu as inkolo kwasungulwa uConstantine. Kodwa udokotela umaKristu wangiphikisa. Inkulumo engumsangano kanje ungayibheka kanjani umuntu ongudokotela kwezekolo? Ungabheka ukuthi umuntu odokotela wezenkolo engaphika ukuthi inkolo yobuKristu yasungulwa uConstantine. Ngoba le nto ibhalwe ezincwadini zawo amaKristu. Ibhalwe emlandweni amaKristu. Ma ingasungulwanga nguConstantine yasungulwa. And the only thing they don't want to say ukuthi uJesu engamuphi unyaka la emhlabeni. Beke bekusho lokho. Nokuthi inkolo yamaKristu yasungulwa nini la emhlabeni, isungulwa amaRoma. Nokuthi kwenzeka kanjani ukuthi amaRoma eyisizwe esasilona amaJuda esibulala ngendlela umlando osho ngaso. Kwenzeka kanjani ukuthi umprofeti wamaJuda bese etholakala esesungula inkolo hayi kumaJuda kumaRoma. Esephikisa inkolo kaJuda kodwa esesemaRomeni. Kwenzeka kanjani lokho? Kuphi in history? Kuphi eBhayibhelini? Kuphi? Akukho. Bana abaphasa vele kuthatha nje thatha into engeke sihlangane ngawo. What is wrong with this people? Ngenxa yalobuqili abamhlophe abafundisi nezifundisi ezimnyama, uthola ukuthi onke amaKristu akazi lutho ngomlando wobuKristu. NamaKristu amnyama athi umsunguli wobuKristu nguJesu. Abezizwe bayakwazi ukuthatha into engekho bayenze ibe khona, nento ekhona bayenze ingabani. Yes, very strange. You can wonder ukuthi njengoba sikhona nje singabantu abamnyama, abantu abamnyama baqala ukufunda qala kunabelungu. Abantu abamnyama ababe ngama empire yonke iAfrika
kodwa wonke lo mlando ngeke uwuthole. Namhlanje na umuntu omnyama ufike invente into bese kuthiwa ya-invente umlungu. Ngamangala uma ngithola ukuthi uWilliam Shakespeare kwakumuntu omnyama. Kodwa manje na usebeke wabomlungu omhlophe. Kodwa uWilliam Shakespeare kwakumuntu omnyama. And in Africa there have been so many empires. Kakhulukazi kulamazwe asehle. It's a historical fact ukuthi Solomon the king kwakumuntu omnyama ukushilo naye lokho. Noma eza lapha ezethathana nentombazana nequeen yase-Ethiopia kwakumuntu omnyama. Nokuthi bagcina bezale abantwana, umntwana waba yiking ye-Ethiopia. Ikhona ama-Ethiopia lana akakaze ezehlule abantu abamnyama. Abelungu. But that history, you'll never get it. Abantu abamnyama balazi. People we must read, including you. Ningalokhu nilalela mina ngoba mina ngizodlula emhlabeni. Ngizodlula. Lezi zinto niyilalele kahle. You must be very clear about the biblical history. You must be clear about our history. Ningalokhuza ningafunzwa ilaba bantu. Angazi ukuthi khona ulokhuzwa ababiza ukuthi yini. Laba bantu abathi bemnyama bethathe yonke into yomlungu. Ama-African coconuts. Yeah, ngathi ama-African coconuts. Kodwa khona igama lasetshenziswa ngomunye uminister. Yeah, ama-house maker. Iy'fundiso zabantu abamnyama ama-house makers. They take everything. Ibona abagcina belekelela abantu abelungu ukulwa nathi. Njengoba ngikhuluma njena athukuthela file ama-house makers. Lezi zinto ngifanele ndiyikhulume mina because sikuyilokho si-free. Sanikwa imvume yokuthi sikhulume our mind. Babe ngeke beyikhuluma abakudala ngoba babeboshiwe thina si-free. You take it, you leave it. But nangikhuluma iqiniso. uJesu wayeliJuda wahlangana nini namaRoma okuyiwo abhubhisa isizwe sakhe aze athicilela phansi nethempeli likaJehova. Ubhaliwe lapha kwiZenzo 24. But black people will never say ukuthi lento yenzeka yenziwa ngoba. Ngenkathi uJesu ethi ningajabuli leli thempeli lizobuwa wayengumJuda. Ebona into ezokwenziwa amaRoma. But ama-Christian, ama-black Christians will never be hip about it. Ukubonisa ukuthi amanye amaKristu adideke kanjani athi akhonza uJehova. Kodwa balandela imithetho kaConstantine. Yena lo ochitha inkolo kaJehova. Ngezenzo bakhonza uBhali. Basonta ngesonto lokudumisa uBhali. Yes, ngezenzo amaKristu akhonza uBhali. Kodwa ngomlomo bakhonza uJehova. Does that make sense? Njengoba noJesu wakhiwa esikhundleni sikaYahusha noPaul wakhiwa esikhundleni sikaShaul. Ama-creeds la achitha isabatha ukusoka neminye imithetho kaNkulunkulu aphasiswa eminyakeni yo-335 AD. Lingakabi bikho iBhayibheli. Lezi zinto ngizoyikhuluma ngoba wafika ingilosi hamba ngenyama yathi lungisa lento ehambi kahle fundisa abantu ukuba bekhonza uJehova. Ngiseza nakumaNazaretha angibesabi ngoba nginikezwe ukuthi ngikhulume indaba kaJehova. Ngoba amaNazaretha namaKristu kuyafana nje futhi angcono amaKristu ngoba akazi amaNazaretha ahlukile.
uConstantine ukubeke kwacaca ukuthi uyayichitha inkolo yamaHebheru nayo yonke inqubo yawo yokukholwa, kodwa amaKristu akakwazi lokho, yize kubhalwe ezincwadini zoKristu. Uma ubuza umKristu ukuthi ukholwa yini, cishe bonke bathi bakholwa kuNkulunkulu onguJehova. Ungasho kanjani ukuthi ukholwa kuJehova kodwa ngesenzo ube ulawulwa nguConstantine othi ungawugcini umthetho wenkolo kaJehova? Kuyadabukisa-ke ukuthola abantu abamnyama besanganiswa ubuKristu, okuyinkolo eyasungulelwa ukuqeda ngenkolo kaNkulunkulu, iqedwa amaKristu. Kodwa abantu abamnyama bese bethi bakholwa kuleyo nkolo, bese besanga impela bekholwa kuleyo nkolo eyaqedwa umuntu, bese bethi yaqedwa uJesu, because they don't want to read. And even those who are reading, they don't have any critical thinking. Abantu abamnyama kumele bazi ukuthi uKristu inkolo yamaRoma neyasungulwa ngumbuso wamaRoma uConstantine. Yonke imikhosi kaJehova yachithwa, sabe sesilandela imikhosi yezithixo zamaRoma, oKhisimusi. Lachithwa isabatha likaJehova, salandela iSunday worship, okulusuku lwesithixo, esikhundleni sePhasika likaJehova saba nama-Easters, okuyimigubho yesithixo zikaNkosikazi. Kusho wona ama-creeds ukuthi asiyeke ukugcina isabatha likaJehova, sikhonze nesonto likaBhali. Kubhalwe phansi kuma-creeds amaKristu. Nempela-ke abamnyama benza njengokuyala kukaConstantine. Inkolo kaConstantine isibizwa ngenkolo kaJesu ukuze sisanganiswe ilo mkhosi, ile nkohliso yesizwe samaRoma. Shame on us. Ngoba inkolo kaConstantine sekuthiwa inkolo kaJesu, noJesu sayithiwa uNkulunkulu what not, uthathwa isithixo kuthiwa uNkulunkulu, because they don't read. Kule nkolo yamaRoma uBhali ubizwa ngenkosi, noJesu uyinkosi njengoBhali. Ngakho ngokukhonza ngesonto sikhonza ngosuku lukaBhali, akusho mina, kepha kusho ama-creeds eConstantine. Emva kwaJesu nabapostoli enkolweni yobuKristu laphela igama likaJehova njengoba lingekho nje nakweNew Testament. Lesi senzo sifakazela uDr. Kotze uthi abezizwe babemenyanya uJehova uNkulunkulu we-Old Testament. Bemenyanya noYahusha okungumprofeti wamaHebheru. Emva kwalokho bantshontsha konke ngempilo kaYahusha ongumprofeti wamaJuda. Base bethi uJesu uyisithixo esakhiwe, bese bethi uJesu uyisithixo esakhiwe yibo. Sekunguye uYahusha. Lesi sithixo sekunguye uYahusha. What a blue alikho iqiniso lokukholwa kuJehova elabuye laba khona emva kokufa kukaYahusha. Kodwa umprofeti owabuye wafundisa ngoJehova uMahomet we-Islam. Emva kwakhe kwaba ngumprofeti uZashembe wamaNazaretha, ukuthula kuye. Amen. Njengoba sike sasho namaNazaretha anamuhla ayefana nje namaKristu, ngamakholwa asezakhele onkulunkulu babo babakhonza. Ngesabatha bayaye behlabelele bethi bongani uJehova amaNazaretha nezizukulwane zeningi, kusho amaNazaretha asakuhleli. Ekuqedeni kwabo ukufunda lo mthandazo kababa omkhulu ngokudumisa uJehova, le ncwadi bayibeke eceleni, babuyele ekushumayeleni ngokukhonza izithixo zabo ongabaholi babo. Yes, amaNazaretha akhiwaza sekuhleni nabo bafunda umthandazo wokulala uvuka. Bayafunda ukuthi uShembe ufundisa ukuthi asidumise uJehova, ufunda bona. But after sebeqeda umthandazo beyibeke lapha incwadi bese bethi unyazi lungena, unyazi luNkulunkulu. What nonsense is that?
What nonsense is it? What nonsense is it? Ufike ufunde ukuthi umprofeti ukhuluma ngoJehova from umthandazo wokuvuka kuze kuyogcina ihlabelelweni, uhlabelela ngoJehova, wenza yonke into ngoJehova. Bese uyifunda lento busuyibeka laphana, ukhuluma ngokuthi uJehova unyasa. Mathina esikhuluma ngoJehova sesingamahlubuka, sesingamaphekula. What nonsense is that? Inkosi useNingizimu. Amen.